Ngithe ngibuka uTikTok Thangi ngabona i-comment yasisithizene engayazi ithi banesibindi noma bakhona or angazi ba strong or ba brave abantu abathandana no Max. Hayi ngayidlulela ngaqhubeka nempilo. Mangithi ngiyavuka namhlanje kuseni ku-Facebook kuthiwa nangu uMax usephendulile lapha yana kuzi. Shuthi uzilo bekade ebhalele ya comment. How usephendulile uzi angiyazi lempi anginandaba futhi nalempi. Sephendulile uMax naye wagadla lapha kuzi. Shuthi naye ke uyaphendula uMax usiphendulela kubani kuzi ngoba ubona ngathi bemthatha kancane o umbukela phansi okwenzakalana. Hayi wagadla kuMax. Nayi inkinga yami enkulu. Ngimngaka ngiyintombazane. Ngiyabonga ukuthi azange ngibe naleli bhadi lokusabalalisa imfanekiso, kusabalalisa izithombe. Nginengane intombazane. Ngiyabonga futhi ukuthi kuzo zonke izilingo noma amaphutha azange ngiyithola isabalala. Akona ukuhlakanipha nokwazi lokho. Umusa kaNkulunkulu ngoba zingasabalala ezanombane zingasabalala usuku senhlanhleni ezakho mengasabalalanga noma ungehlelwanga yilowo mshophu. Bese kuba ibhadi elikhuluke lokuthandana noMax or lokuthi waba nezithombe nomuntu ofana noMax ngoba manje uveza izithombe zenu dalo uthi nali imuva lakhe nalelinye imuva lakhe uyayiveza lapha izithombe zabantu lezo engicabanga ukuthi mhlambe sene relationship somewhere or useganile somewhere usewumfazi kamuntu somewhere. Lezi izinto ezinjengalezi zilulaza isithunzi. Uyabona omunye uyasho lapha nangubambe angazi ini ubulisa bakhe. Umuntu kamuntu loyo, umama womuntu loyo, umfazi kamuntu loyo, indodakazi yomuntu leyo. Phinda uveza wayebabhukhele ehotel. Ngibona nje indlela asebe expose ngayo sebe uyabaneka. Sometimes it's not even about izithombe, it's about umuntu osuke wathandana naye. Sukune bhadi muhlangane ezimweni zempilo yakho wahlangana nomuntu ofana noMax ngoba manje seyadlula le yanto. Asikho isidingo sokuthi umhlaba wonke wazi. Asikho isidingo sokunekwa kwaleza izithombe nababebhukhelwe ehotela be2 kusho ukuthi kwako ini ogi kwako ogi lapho ngababili ngabathathu. Abantu kusangavuka kufe umshado ngenxa yalezi izithombe lezi ezipostwe uMax ngoba amadoda abafuni ukuyibandakanya nomuntu ohamba ehlambalazeka, umuntu wesimama ohamba elulazeka. Ongangithuki Max, mina ngiyakusaba vele nje ngiyakusaba. Ngicela ungangithuki kodwa kukhona iphutha elikhulu kulento le osuthe wayenza. Angazi noma usazokwazi yini ukuyidelete leyo video le nje obisigcwele na Facebook. Angicabanga ukuthi kusho ukuthi umonakalo usudalekile, usuwenzekile umonakalo. Ngeke kusaba khona ukuthi kuhlehlelwe emuva kodwa kungathi abanye abantu abaningi bengafunda emaphutheni aMax ukuthi lezi zinto zo social media ziyahlohlana. Wenza izinto ongayicabanganga, ungawucabanga umthelela wazo. Uvele wenze nje ngenxa yani yofuqufuqu. Kuyaxatshana lana kuyathukwana kunofuqufuqu uzithola sewuneka izingane zabantu empini zakho. Ngicela ungangithuki weMax. Ngicela futhi ungangideleli. Ngicela ungangideleli Max, ngicela ungangithuki kodwa lento le oyenzile inephutha elikhulu and ngisazocela ukuthi asixabani Max. Ngisazocela futhi ukuthi ungipromothele my podcast ezayo. Asixabani, just nje sivulana amehlo siyabonisana.